Akusheleke wembulali. Lesikhathi umdubula ke udubula umfoka mbatha umshaya ngeenhlamvu lezo. Ubenzani? Ubepanyuluka enzani? Umshanga yokuqala umshanga yesibili. Ubenzani? Lesikhathi enza lawo ma-action ubujabula ngithi. Lalela ngikutshela leso sithombe asoze sasuka engqondweni yakho. Uyoba naso forever. Lesithombe senze lapha kwaSteve eJulius. Uyoba naso forever. Ngiyazi ukuthi uyabukela kuTikTok ufuna ukuzwa ukuthi abantu bathini ngesenzo sakho. Lalela-ke ngikutshele mina angeke kube nepeace. Noma ungaze uhambe inyanga ezinkulu ezidumile kuthiwa ziyokugeza zizokuthela nje ngamanzi uncinzwe intelezi kodwa inhliziyo yangqondo kunesithombe salento obuyenza kaSteve. Ingane kadubula namhlanje zizintandane. Mangabe ubenomfazi umfazi wakho umfelokazi ngenxa yakho ezakhe ingane izodla kahle. Mangabe ubuthengiwe zizodla ke leyo mali yakho yegazi zidla kahle ijabule. Ekadubula ingane azinempahla umndeni kajabula kadubula ngeke ujabule. Umnandi kwena ngithi ubulala umuntu obekuthukile. Mhlambe yakuyangcolisa abantu. Sibadala sibangaka nje asikaze sangcola. Singcoliswa inhlamba kodwa kade sasithuku. Cha unehlazo. Unehlazo wena obulele udubula. Unehlazo. Yes, unehlazo. Ngeke kube nepeace. Ayikho into ozoyi-enjoy. Ngishuhleli sewudle. Koze kusho bona laba abakuthengile. Ngoba phela ngenza ukuthi uthengiwe. Koze kusho bona bathi kodwa ngiyambona ukuthi ungathi ikhanda lakhe alisaphili kahle. Noma edla usehlala ecabanga ubani akudleki. Sehlala ekhuluma yedwa. Bese kuwena laba abakuthengile abakubhadala ukuthi ukhipha umphefumulo. Wembulali ngeke kube nepeace. Izodlala iTV forever in your life la ingqondweni. Mawudlula futhi kaSteve uzoyibona lento yakho.